Ngiyacela bazalwane angazi mvuzo omkhulu. Umpostoli eseza la ngaphambili mhlawumbe khona into ongafike mfowethu uyisho usukumisa umpostoli la uthi nje kuhambe nompostoli indlela ende kangaka manike nizwe lento ethi hey umvuzo omkhulu nangu umnikazi wayo eza la ngaphambili. Ngiyacela mfowethu simshayele izandla eseza ngaphambili. Ngicela ke bese shaya nezandla kampostoli ngoba uyothi mayiqeda bese kuza umpostoli mayiqeda nje lokho azokuhlabelela ngoba bese kuza umpostoli. Shayela izandla ezinkulu umpostoli umkhize bazalana uzozama mayiqeda nje. Okay maye okay maye okay maye Wana watu pagameyo